Filmed by Inda Bengkulu. Shooty-ke sekonakele. Sekekhaya manje mana kusekho kunye. 22 January 1811. Amakhosi. Siyakuthanda Jehova usikhumbule shewe. Uyingcwe. Sipha amandla sesiyofika emndini wasemhleni shewe. Yathengwa angifuni ukuthi emapondweni yathengwa amaNazaretha angifuni ukuthi yathengwa amapondo yathengwa amaNazaretha kodwa angathengwa Nkosi yamakhosi Siyakthanda golide lethu Siyakthanda ngesizwe
by Indabankulu. Filmed by Indabankulu. Jehova mama. uNkulunkulu ngempela. Nkosi yamakhosi. Ingcwele.
Filmed by Inda Bengkulu. Halal sana pamoja tu. Ngobile man. Azog, esibuyile empini after 3 weeks. Eleni ngane ku. YouTube panlaksa. Filmed by Inda Bengkulu.
Filmed by Inda Bengkulu.
Filmed by Inda Bengkulu. Hanggang yung boss, yung boss. Hanggang yung boss, yung boss. Filmed by Inda Bengkulu. Filmed by Inda Bengkulu.